Uma wengane musha ke la. Uma uzongitshela nini indaba yama wengane? Unoma wengane futhi? Mshiye. Awu leqhawe. Mshiye. Siqhubeke mina nawe baby. Yabo, yabo wena. Yini uzokwenzani? Uzokwenzani? Shiya lo muntu mama. Shiya lo muntu mina nawe siphinde Ngicela ingeke mani ngiyisoconge lento lena. Ngeke wenze lutho wena. Ngeke wenze lutho. Awuqala la ubuza khona. Awukahle nawe Sgora. Qhawe kanti noma wengane qhawe akutshelanga ne Ah ah angimazi uma wengane mina. Bephila impilo eyifini. Kuba mina kule mpilo. Angimazi. Jwayela kabuwena. Ungangijwayeli kabuwena. Awugeka wena Sgora. Njengoba nje ulento ethini ngoba phela unoma wengane yakho wena. Awuthini? Uma wengane yakho uzokubona ulo. Ayishiya yonke into ngishela wena egcineni ngongibonisa ngomhlaba kanjena. Wangangitshela indaba yama wengane. Wafike ngenze njani mina? Wawungangitshela uma wengane. Watha wena ungithanda nginjalo, ngakuza kuwena nginjalo sithando sami. Ngeza kuwena nginjalo. Ngasho ukuthi ngase ngathi uma wengane ungangitsheli ngayo. Khuza khuza lento yakho. Mama. Khuza lento yakho. Khuza lento yakho. Ngathi ungangitsheli ngoma Khuza wengane. lento yakho. Khuza lento yakho. Ungivikela nento ezintsha ke manje. Ngifana nalamasimba ongifikela nawo. Zintsha ifana nalamasimba ongifikela nawo. Okay it's fine ke. Wena amasimba Amasimba. uzongibuyisela ukhiya imoto zami. Hayi, fuck off. Ubuyisele ikhadi Hayi, mase fuck ngiyabona off. ukuthi wenze njani. Fuck off ongiyeka. Uphume la, uhambe. Hayi gwani. Because wena decide ukuhamba ngani ufuna Hayi ukuhamba. fuck off. Okay ke. Ngicela ungibuyisele into zami. Buyisa ndoda izinto zami mama buyisa Ngicela ungibuyisele into zami. Uyisa phela Waphela mfethu. Awu ngidecide yini wena. inombolo letha la. Letha la kumina mfethu. Mfethu lo. Buyisa into zami. Awu mfethu ayiphelile mfethu. Eh? Ayiphelile. Sazohlangana. Ngenza nje mandosi. Mango. Angani wena unoma wengane nje. Akungitshena manje ukuthi unoma wengane yakuyena yoguqekeni. Iyakuyena yoguqekeni uma wengane lo. Qhawe why ube nemfihlo wena qhawe? Why ufihlele mfethu umuntu okusupporta ngawo yonke into mfethu? Umfihlela kanjani mfethu? Chaza mfethu. Mfethu umfihlela kanjani mfethu umuntu okusupporta ngawo yonke into mfethu? Akukho lo okukhalayo because vele noma wengane yakho wena. Bafo, wanginikeza yonke into engakaze ngiyithole emhlabeni umuntu wesifazane. Yeah. Wanginikeza yonke into engangiyifuna emhlabeni. Yabo njengoba kuyimanje, yabo nje bethi angishiya into zakho, ngizohamba ngingagqokile mina. Ngizohamba ngingagqokile, wangenzela yonke into. Uyena futhi into engicasula kakhulu ukuthi uyena. Manje uzobukisa ngami ukuthi angimshiyele izinto zakhe. Uyena futhi owangishiyisa emsebenzini wathi yena ngakaze athanda nomuntu oshayela imoto. Ngiyaxaya uma sefika nephara. Ngingamela umuntu oyiphara kunomuntu owashe imoto because bengiyiphantela mina mfethu yazi. Bengiyiphantela. Ungikisa yonke le, ungikisa yonke lento lena mfethu. Usaqhubeka naligama lakho Qhawe, lephara. yes. Usaqhubeka. Mama ngithi uzomxolela ngithi uyamxolela ngithi ukuthi unengane. Noma wengane. No it's fine. Yeah. Just yena fanele understand nje ukuthi ukhona. Yes, qhawe ngithi yabo umama mfethu ukunikeza intambo ende uyaqhubeka manje ukuthi wena Fanele understand. understand ukuthi Njengoba ukhona, usunephutha akekho wena, inkinga. anginjengamanje unephutha wena. Njengamanje wena understanda ukuthi ke umfowethu ukhona uzokusiza umfowethu yabo. Benganjani indaba ungahlangalanga nami endlini siyikhulume lento lena kunokuthi ungilethe lapha phambi kwamakhamera uzongikhulumela lento lena. Kunokuthi uzobukisa ngami, uzobukisa ngami kanjena. Angizile uzobuyisa ngabo ukuthi ngifuna ukuthi Hlezi sindawonye wangitshela ukuthi ungitshela yonke into ayikho into yakhe engayazi ngazi ngisho iphini yakhe yasebhenki kodwa ekugcineni kona leli phara ulithathe phi ulazelaphi leli phara leli? Hayi sawubonana ngale mhlanga. Akuthi kodwa ngimazela phi akusiza inkinga zakho lezo. Yabo. Akusafanele manje ngizichaze kuwena mina. Yeah. Uzohamba uyogeza uphumule noma uzophuma nami. Ngelinye ilanga bafuna mama wangitshela ukuthi angihambe ngiyokhulisa ngakhulisa. Ngakho manje sengikhulisile. Okontanga yami Khulisa ini? Induku kwathi ngiyokhulisa induku ngayikhulisa induku manje sengikhulisile ontanga yami bathi Ama round isembhedeni indaba. Kumele ama Baba round. angilali Active, active baba. angilali mina lo muntu lo wesifazane mfethu angilali nami ngizama ukuthi ngimgcine every ngichatha every now and then ngifuna ukuthi ngigcine ngi strong nami yes ngifuna ukujabulisa yena ekugcineni uzongilethela Yo. Manje iqhawe lakithi mfethu awukhali mfethu down mfethu umukele mfethu ngoba kuyafana vele umama vele ngeke ahlukane naye umfethu. Hayi ngeke ngihlukane naye. Uyabo. Ngeke nje kwenzeke lokho. Uyabo. Ikona nje ngeke kwenzeke lokho. Angithi yabona. Uma ufuna ukuhamba Susana ungahamba. nesikhathi singakanani? Uma ufuna ukuhamba ungazihambela. Sumazi isikhathi singakanani? Why mina fanele ngitshene wena ama details ami yonke into manje. Sina 2 years uzokwenzani? 2 years. Sina 2 years. Sahlangana Ocean Mall.